wafika kwenye ibandla uma ufundise impela ngaphambili ethi uNkulunkulu anankinga hlobani nibe bahle awukwazi ukuza kumyeni wakho umubi uJesu akayidingi artificial beauty akayidingi alibonge igama lenkosi akayidingi yabazalwane imani bazana ake ngibuze ake ungavuthi ngibuze usho ukuthi kungafika umuntu ofaka ama-fake nails angithi nails fake these fake nails fake fake hair ufake makeup ufake ama-gold ufake yonke leyanto ufake yonke lento uhlobile yonke into about hair is fake bese uzokunika the original gospel kuyiqiniso kungafika umuntu usuka phezulu kephansi yonke into ayigqokile nento ayiyoliswa lifuna athi uzokunika kodwa into efuna uNkulunkulu. The first woman ever in the Bible wafaka i-makeup Jezebel. Ithi iBhayibheli encwadini kaSamuel uJezebel wathi ngaqhamuka iy'nceku zikaNkulunkulu wasibona zisakude wahamba wafaka i-makeup. Because i-makeup eyabantu abazofenza amadoda kaNkulunkulu. I-makeup umuntu wokuqala wayifaka uJezebel. Wafaka njani? Azange watsho. Wafa waphahlazeka wafa wadliwa izinja. Lithi iBhayibheli wathi utho kwafika izinja sezimudla already. Because i-makeup bonke abantu abafaka i-makeup I want to tell you bazalwane ngifake imfihlelo bonke Joyce Meyer labo engibabuka ku-TV bonke labantu abafaka ama-makeups akulona ibandla likaJesu. Ibandla likaJesu alihlobi alikho bazalwane ivesi elijustify i-makeup nginike bona fanifaka isandla ezinkulumo unginikeza nginawo wonke mina nginawo 20 uNkulunkulu angayifuni khona i-makeup angayifuni alonke amalenkosi yabazalwane kuqala ifake sakhe kwakusha ama-wedding rings nathi sashada ngawo sashada bathi wasishadeni sishadiswa abantu abangazi nabo amen asifaka ama-wedding rings awukhipha ngoba iBhayibheli alivumi wedding ring amen bazalwane sithathe izinto ze-western culture sathi ibukhona yabona bazalwane ithi ngitshela sekungathi manje yonke into about us is wrong into right to western culture. That is wrong bazalwane, that is very wrong. Abikho verse elithi bathi kushadwa bafaka iring. No. Angomka malenkosi. Yebo the prodigal son yathi mayibuyele ekhaya ubaba wakhe wayinikeza iring kodwa wayengashadi nendodana yakhe. Amen. That is symbol of power ngaleso sikhathi iring. uDavid efaka iring wayefaka njengenkosi ngoba yayisimboli yepower. Amen. Akukho lapho abantu beshada khona kuthiwa bafaka ama-ring. No. Alonke amalenkosi ababi basazosuswa kwabalungu nabalungile basuswa futhi kwababi. Hayi bakhathazeke mzalwane. Abantu abahlezi bephikisa bebe ngamavesi basazosuswa phakathi. Alonke amalenkosi noma bebe nama-podcast khona lamadimoni ethu ama-podcast lethu wala yonke into lapha kuyophikiswana kuyodlalwa. Alonke amalenkosi noma bangaba nama-channel TV bavele every Sunday. I think ngifika Sunday njenge-TV uthi uyavula nangu uXaba namanzi akhe uthi uyavula nangu uMgoro uyadlala uthi ngiyaxoxa isihlobo sakhe ngiyaxoxela nje uma ngabe bayiba isihlobo sakhe vale uxole vale uphenduke namhlanje. Alibonga malenkosi uthi uyabheka hayibo kuyadlalwa ku-TV iphi nje i-TV ukuthi uyayivula uthole ivangeli langempela alikho. Amen. Thola Joyce Meyer efaka ama-leggings ekala yonke into kubona ebabamba kusuka afaka ustamaka out uJoyce Meyer amadoda abhiza ahleli alalele lo mfazi ubona ngelila msobabeka ihayile ekhaya. Angomka malenkosi imali ngibale ukuthi iBhayibheli asalifundini mazalwane. Yabazalwane hambe uye emabandleni amadala hambe uye ko-African Gospel Church noma selashintsha manje kodwa hambe uye kubona ufike ubheke ukuthi was there a woman preacher? There was no woman preacher. Amen. In fact, the Bible is against women preacher. Women leadership is against the woman. Angomka malenkosi. Yeah, if ungafundi Isaiah chapter 3, verse 12 and 16. Lizobatshela ukuthi ulazela
ibadala ngokubuswa nokuphathwa abesifazane. Isho njalo. Isaiah chapter 3 awufunda. Oh, siyafunda namhlanje. Bengifuna intshumayelo evuthayo cha sifundiswe. Intshumayelo evuthayo awuyizwa ukuthi ithini, kodwa izwi zoniswa. Fundiswe. Awufunda Isaiah chapter 3. Fund, mawuthola kwi-English church ufunda. Isaiah chapter 3. Verse number 12 awufunda. Ukhona obengafunda. Banafunda, uyafunda nje? Yafunda? Suthole? Isaiah chapter 3 awufunda. Ethi those who are young crush my people. Women rule over them. Uthi uNkulunkulu wayekhuluma lapho zalane ngeJerusalem ekhuluma ngabantwana bakhe. Uthi abantu bami babuswa yingane. Abantu bami baphethwa abesifazane. Uyadabula ukuthi uthi laba abaniholayo bayanidukisa. They lead you astray. Laba abanilidayo. Alibonga igama lenkosi. Oh, siyami. Alisho njalo mntanami, lithi laba abaniholayo abanidukisa. Alibonga igama lenkosi. Yazi ukuthi indaba ye-women leadership nama-women preachers iqale kude kabi, iqale kuGenesis. Iqale kuGenesis chapter 3. Lithi iBhayibheli indoda sikhulume nalesi indoda yanikezwa umsebenzi uNkulunkulu uAdam. Wathi uNkulunkulu Adam wamu-instructor ungadla la udlela ungadli lapha, okay it's fine siyayazi leyo ndaba. Kodwa utshelwe uAdam lezi zinto. Uma sekudalwe uEva kufanele atshele uAdam not uNkulunkulu. Oh, uyayizwa leadership. uNkulunkulu utshele because God we-head yendoda. Indoda iyinhloko yomfazi. Uyayizwa leyo? So ngokwe order bafanele ukuthi uMasinda atshele uMama Masinda ukuthi kube khona uNkulunkulu ke lensimini. Uthe asenze kanje singenzi kanje. Ngoba mhla senza kanje siyofa nokufa. Bafika badlulisa imessage. Qala wafeyila indoda yokuqala emhlabeni yafeyila. Ngoba wafeyila wayeku-instruct unkosikazi. And konke engangayisho ngitshela namadoda ngizoyiphinde ukuthi umuntu wesifazane is more spiritual than umuntu wesilisa. Do you know that? Umuntu wesifazane is more spiritual than a man. Yabona ngithi more spiritual. Uconnecta kalula nemimoya, aconnecta kalula futhi nomoya. Uyakwazi umoya wakho hungry umuntu wesifazane because spiritual more than indoda. Khumbula phela ukuthi yena kwathathwa iribla kowesilisa mangabe kwakho wesifazane. Then uNkulunkulu uma ngabe umuntu wesifazane uthi ngitshele madoda akho nalendini, if ungamlead she will lead you. Because more spiritual than indoda. Uma ungamtshela ukuthi akwenziwe wena uzokutshela. Ngoba uconnecta kalula nemimoya, aconnecta kalula nomoya. If ungabheka la around abantu abaningi besifazane bayizangoma more than abantu besilisa because uyakwazi ukuconnecta nemimoya. Kalula. Mawubheka amabandla amaningi alinyazwa abantu besifazane. We are not against abantu besifazane. Kodwa fasi inkulumo ukuze leadership kuyele endaweni. Amen. Uyabona bangilowo mthuli kuze kufike lawo mangizobe ngithetha ngenzi. Ngoba ngithuli. So if amadoda ethuli engayithathi position abantu besifazane bazothatha. Yaqala from the very first book of the Bible. Encwadini kaGenesis lithi iBhayibheli kwathi makuqhamuka inyoka izwa nje inyoka yangayi kulonikwe imessage. Yaya konganikwanga ukuze aphazamisa onikile. Iyakonganikwanga ifike ithi kuyena ushilo uNkulunkulu ukuthi ningadli lesi sithelo. Uthi ayishiwo njengohlazadla siyofa nokufa. Uthi yena ithi inyoka hayi uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlangadla niyophenduka nifanele naye. Already bafana noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu 1 chapter 1 verse number 26, let us make a man in our own image, after our own likeness. Akikisho njalo iBhayibheli. Obvious umuntu usevele ufana noNkulunkulu edalile. Kodwa inyoka izokhohlisa lo imtshela ukuthi khona nizofana. Yabona dale awuthi ngikunikeze enye imistry lapha. Ithi ke lento uyazi ukuthi mhlangadla niyofana naye. Ubani how much more ubani wendoda umuntu wesifazane etshelwa ukuthi uzofana noNkulunkulu
obvious uzokunyathela ngoba uyena uNkulunkulu. Amen. Uzokudlula ngempela wenze kanjalo. If you can read Genesis chapter 3 verse number 16 and 17. Lithi Bible NLT New Living Translation ngiyithanda libeka ivanibeke kahle leya desire bekwana. Lithi Bible ubani nayo angazi noma ikhona kodwa ke ngimtshela ukuthi ithi NLT lapha ithi verse number 16 uthi uNkulunkulu ngizokwenzela ubuhlungu uma ngabe uzala you will bear lithi uzozala ingane ngobuhlungu libe selithi your desire will be to control your husband. Your desire inqalo yakho imfuno zakho kusuka namhlanje Eva you will desire uzofuna ukucontrol ubusa uzofuna ukubusa indoda yakho from namhlanje and the desire yomuntu wesifazane yaqala lapho wafuna ukuyibusa ngempela indoda uthi ke you will desire to control your husband but he will have to rule over thee. Yes, ungayivumeli uthi kufanele ngayivumeli uAdam lento arule over it. It's not a sexual desire because the sexual desire besivele ikhona uthi uNkulunkulu be fruitful and multiply ngathi bazalwane bezalana nande ngigcwalisa obvious I desire isikhona le kodwa this desire is to rule and control. And umuntu wesifazane kusuka lapho wayifuna lento wazi wayoyithola kuIsaiah chapter 3 verse number 12. Wayithola ukurula nokuphatha umuntu wesilisa. Amen. So indoda emshadweni ingakwazi ukusho ukuthi ivision yethu mama isuka la iya lapha. La ekhaya sizokwenza kanje kanje. If ingenzi umama ozosho la ekhaya kwenziwa. Amen. Because uconnecta kalula yabona manje mase asukume siworship umuntu oqala ozozwa amandla nozobanjwa amandla umuntu wesifazane because balula ukuconnecta ne-creator balula futhi ukuconnecta noSathane. Njengoba bephethe amandla. Amen. Amen. And abaziboni masebe connecta noSathane. Cha, asiboni. Bithi ngitshele amadoda ahlula ukurula nahlula ucontrol. uAdam first failure. uAdam. Owesibili umuntu owahluleka uAbraham. uAbraham utsheliwe ngendaba yengane yesithembiso. Utshele yonke into. Kodwa kusuka umfazi wakho uzomthetha hayi yazi uthini? Thatha lesigqilakazi esiuHagar. Ungene kusona ulale naso sizokutholela lento kade uyifuna. Uyazi? Akaplan lento isizitshela umfazi. Yini leyo? Uyacontrol. Uyarula. Wayithathisa ngempela. Uyasithatha ngempela isigqilakazi. Lamadoda kodwa. Awukusemathi ngawafixe zimsiya siyithombe le ndaba. Lamadoda ngempela wamthatha emva kwaloko yena umfazi futhi ingane isikhona usethi xosha lesigqilakazi. Ixoshe manje le ndaba sayifuni la kwami. Ngoba uyakwazi ukwakhisa ama relationships aphinda kubhidlizise wona. Yeah, ngifuna ama women preacher la isheshiyeke manje. Because umuntu osifazana abizelwanga ngophathi bakhe, abizelwanga ukuba women preacher. Never. Alibonga balikosi. Sikhuluma ngekodwa enkulunkulu. Ngoba ababi ke bahlale nabalungile kuzobe phakathi. Alibonga balikosi. Baqhubeka abazalwane kaningi iqhubeka siyazi sifika koJosepha. Awumtshele nje uJosepha ubanoni, uJosepha esephethwe kahle ePalace, ukwazi nokuzofika le enkosini, uzwana nenkosi waba igovernor of Egypt. Kodwa ubanoto esethoshisa uJosepha, umuntu osifazane. Lithi iBhayibheli umkaphothi kwazi wambamba efuna ethi lala nami wena. Alibonga balikosi. Lithi wabaleka wancama ukushingo. Washingo engubo irepresent into eyiningi ngasho iposition. Ukuthi ungamamisha iposition ubaleke. Alibonga mina. Lithi ngintshele futhi madoda nami inceke ezikhona enisakhula. Lalela, kuzona zonke izono ongayithandazela uzirebuke, uthandaze against it uzukunqoba. Zonke kodwa sinye kuphela esingathandazeli. Isono sokufela asithandazele. Awuthi kuphindele angazi yazwala into engisho. Lalela, isono sokufebe asithandazelwa. Phindele futhi mhlawumbe uyazi lento. Isono sokufebe asithandazelwa. Bonke abasithandazelayo bayahluleka. Ngizokubalela wena ukukhumbula. uSamson wayinamandla edalwe vele namandla. Kodwa ngenxa yesono sokufebe sokuthanda isithu uFilistikasi wagcina ephelelwa yilawo mandla.
Asingamandla leso, asingamavesi. Sikushaya namavesi mzalwane waqhulula from his Hebrew ngesiLatin uzowafaka kwi-English, uwafaka kwisuthu kuthiwa hey, ubuye eBhayibheli school edlula wonke lawo.